konke kungenzeka konjani? Konjani bazalwane? Sesibuyele ekholweni. Indaba ezimnandi ngokukholwa. Bayizwa abantu bakhona? Indaba ezimnandi ngani bazalwane? Zithi wonke umuntu uyakholwa. Wonke umuntu unjani bazalwane? Wonke umuntu unjani bazalwane? Ukuthi nje-ke ezibuhlungu ngokukholwa zithi akhona konke ukukholwa okungenisana ezulwini. Kodwa wonke umuntu unjani yena? Kodwa khona konke ukukholwa okusindisa umuntu. Kodwa wonke umuntu unjani bazalwane? Umuntu uyisidalwa esingena problem yokukholwa. Umuntu uyisidalwa esikholwayo. Ngamafuphi nje ukukholwa kuwuphethe umhlaba. Ngiyabona bazalwane? Umhlaba uphethe ukukholwa ngoba umuntu uyisidalwa esingena inkinga yokukholwa. Yingakho watshela ukuthi ngokomkhize wakholwa. Awustruggle there was no question. Ngoba umuntu uyisidalwa esinjani bazalwane? Angazi mina ngizodwa. Umuntu ungakha ingcabo yomuthi phambi kwakhe. Kanti nihamba nobabili uvele nje usukele nje umuthi nje. Usiphula uthatha ingcabo uthi uma ugwinya le ngcabo. Uma ugwinya le ngcabo. Ekuphinde ukhwehleze nangelotho lakho. Umuntu ayithatha akholwe. Ngoba umuntu isidalwa esinjani bazalwane? Angazi mina ngizodwa. Awu mana awuthi ngihlehla nawo. Umuntu nje isidalwa esingena problem yokholwa. Uye lapho kushonwe khona. Ufika umfundisi emlindweni ngolesihlanu athi lo shonile alinde nje sekukwala 2:12 ukuthi maze 5:12 athi azala amehlo sonke sime ngenyawo sithandaze sijule. Aphakamise isandla esinekhandlela elikhulu elingaka. Angazi bawathatha phela amakhandlela. Baba nawo kudala ingabi ikilo shedding. Yezwa aphamisa isandla esinekhandlela entambazwane elikhulu elingaka. Athi sengiyamkhuphula ngiyamngenisa avule ijazi elinomkhono ongako ongafaka lonke idilama emkhonweni wonke. Athi simeze njani manje? Siyamkhuphula. Simeze njani bazalwane? Siyamngena. Lalela-ke athi uma ethi baba mamukele baba hawu basho bathi uphakathi. Usho noma bathi hayi uphakathi. Uphakathi. Umuntu isidalwa esinjani bazalwane? Lalela-ke ngakusasa ngithi yena mfundisi womndeni lo nasasa kuyiwe emathinweni yena lo kade uyamngenisa izolo ebusuku afike emathuneni athi sesiyambeka ebusuku theni lalela ngitshela yayikuthi abantu baphethwe ukukholwa akuqonde oyedwa ozobuza ukuthi umuntu umbeka manje lapho kumngenisa yimuntu entshele Jesu zazi ebusuku uthe siyamngenisa benze njani bakhona nakusasa ekuseni sesiyambeka benze njani after 3 months aphinda zolethi prophet athi isithunywa simambulele ukuthi ubaba walayika akalandwanga ehostel lapha phela usho njalo wamngenisa benze njani uma ethi akalandwanga ehostel benze njani nabo futhi ngicela sa-analyze-ke thina sethola le report lezi zinto abayikholwa zingaki manje ziphikisana akekho kodwa oyiphikayo yize iphikisana yingani bangayiphiki bayakholwa bayakholwa ukuthi ungenisiwe bayakholwa ukuthi ubekiwe bayakholwa ukuthi akalandwanga ehostela awusazi uma engalandwanga wangeniswa kanjani kanti akaqalanga walandwa abantu kubaphethe awukhulumani kakhulu entendeni khulumani ngabantu baseNazaretha abantu kubaphethe ini wogada awuvuse engozini uma uphethe ukukholwa kanti awukamtholi oweqiniso ngoba ukukholwa kungaqeda sonke isibaya seyinkomo nezimvu ulokhu ukholiwe athi umuntu inkomo yami-ke u5,000 rand uhambe uyodrowa ukhiphe ulokhu ukukholwa ubonile ukuthi iNazaretha njengoba ngikade ngayazi uyayibona iNazaretha inkulu kangakanani ukukholwa kungakwenza ukuthi njengoba kungena ihlobo nje izulu kwakho ukukhokhele ungangeni kwezulu kwakho abanye lingangenanga mahala wena lingangeni ngoba ukukhokelile ungangeni kwalo
usuku umuntu athi uzovala izulu lingezinjani lingangeni kwakho. Ukholo ukuthi njengoba lingangenanga nje ingoba kukholo olivalile. Kube kunenqwaba yomakhelwana bakho abangenzanga lutho langangena. Langangena bengizanga wena kodwa ukholo ukuthi alingenanga ngokwenzenjani ukhokhile. Ukukholwa kukulandisa umuntu athi uzovala izinto la ekhaya. Ungambuzi ukuthi uzoyivala nje kwavulekaphi uvela ukhokhe. Amen. Yile ungabuzi ukukholwa. Ngoba ungakholwa ukuthi okay fine. Oplamba bakufika lapho bezovala amanzi achazayo. Basuke bewazi avuvuza. Wena uma uthi uzovala lezi zinto zemnyama ngicela ukuzwa kwavulekaphi. Futhi in fact uma ungathi uyakubuza lokho angiphathi uma uyingane emndenini. Uma ungathi uyakubuza lokho avele kusho gogo oqala. Awuyekuphapha wena yazi ngaze namhlanje senantoni. Bakhishi bafonela baba ukuthi ungabuza uthele kumuntu omdala. Umuntu wosizo. Ufika umuntu la ekhaya umuntu wosizo. Engane yakhe ephaphe kakhulu nalokho kuphapha kwayo iqoshela umuntu wosizo eza nosizo. Hallelujah. Kanti njalo bifuna ukuthola ama facts ukuthi ngokuthe uzovala. Akaqale identify problem ukuthi kuvulekephi. Hayi ngoba idelele ingane, hayi kabi. Ingane ifuna find out ukuthi uzavale nje ngoba lo plumber uma ezovala amanzi avuza usuke wazi la evuleke khona. Yingane bengabuzi becishe beqede ukuthi manje nabantu hayi wona. Awuthi ngikusheshisele ke. Ukukholwa empilweni yomuntu. Sithe bathakala lo hostel ne. Okay, awuthi kwenzela ngamabomu ibonus. Ngokwenzela ibonus ngamabomu. Ngokwenzela ukuphansela ngamabomu. Bese uyaqala kuhambo lokomlanda hostel la. Ulanda umuntu yalo wangeniswa. Ulanda umuntu wabekwa. Wangeniswa ebusuku, wabekwa ekseni, uyolanda hostel la. Uyabona uzubona bakholwa labantu abamlandile. Uzubona bakholwa besaya umlanda. Baphele nje na kuno problem. Noma ilo plus yomkhulu ukuthi umhlaba wehlule. Bavele behlela ezansi komuzi bakha ihlavu elingaka. Hayi kodwa abantu ukholwa. Hayi kodwa ukholwa ngiyahlonipha mama. Hayi kodwa. Hayi ngiyahlonipha mama. Uyazi bakha ihlavu elingaka bamazi kahle ukuthi wayengakanani ubude. Hayi kodwa mama. Ayengitshela ukholwa izandla. Ayengitshela ukholwa izandla. Balikhe libengaka bakholwe ukuthi noma utho ube muthi kangakanani uzokwendeka. Beziyelozwane bakholwe futhi besaya uzubona bakholwe ukuthi abakamlandi besaya bazoxoxa yonke into yama-jokes besabheke hostel eGoli. Ayikho into yokuhleka nokuxoxa nokudla yonke into bayenza normal ngoba bayakholwa ukuthi basahamba bodwa bakamlandi. Basahamba bodwa. Kufika nje ukhuluma yedwa asisikile eMagalela sesikile eShabangani sizothi ingane zakho zizodwa buya eMagalela uzobheka ingane zakho nanti ihlavu gibela eMagalela lolu lihlavu lelangazalwane nibona ukholwa uJesu wayekunqoma ukholwa nje nami ngifana noJesu hayi nami ngakunqoma ke lokho wathi uJesu komunye umame ngisho kwaIsrael ayaze kubona ukholwa ngaye athi uma ethi gibela nanti ihlavu angamboni gibela awubhekana kumina abantu empendeni angamenzi njani kodwa yize ngambonanga angabi nankinga ngokungamboni. Angabi nankinga ngokungamboni. Imali engabi nankinga ngokungamboni yingoba ukukholwa ukuqiniseka ngezinto engabonwanga. Angabi nankinga ngokungamboni avele athathe ihlavu alivalele phakathi kulo problem athule ajule. From that moment onward abakhulumayo babaphendula ngesayini ukhuluma abanye hayi yena.
yena ukhuluma uma esetshela lo owakho umlomo ususebenza exoxeni ngalo mase kufika ekhumbini asayingena ekhumbini njengoba beyingenele seza sesiyangena ekhumbini ikhumbini emakhaleni sesiyangena ekhumbini ehlabangani bangazi uma ngizona kangaka ngoba ngendlela akholwa ngayo uma engasaqondane noconductor umgcini sivalo ozazi izinto zesintu angadlala ngaye afu uma ezothi uyahlala nje nalo no problem athi baba mina ungidide ngiyasazi isizulu ngiyazi ukuthi wena awuwedwa lapho khona umuntu omgonile ngicela ukutshela ukuthi umuntu omdala uyakhokha akuyona ingane loyithu umuntu omdala layiteksi uyabazalale uthini uqonda akasavunyela ukukhuluma abahlanganise bakhokhele uhlabamali ukukholwa uphethe umhlaba ngona basekholela into uhanjwe uma kufikwa le mhlawumbe kungafikwa kwehluke kabe ebusuku kanti abafana labo tsosi babhilithini bone ngokubona amawashi namabhengela nemigexo kulaba abanye okhandwa nabo hayi lo phethe idlavu laba abanye bese bethi ozidubukele lapha yikho into ephambili engekho bathi thatha amawashi ithatha amafoni yehlela bracelet bese bebona lo lengisile bethi nalona naye ngoba baphethe into ecacile nalokhona okucacile okulapha bavele bayithathe ibhedle ka no problem bahambe nayo bathi boyiqaqa phambili bababeleke bezokwase kubalula nje ngicela ukutshela ukuthi ngendlela abakholwa ngayo uma bengabuzwa ekhaya sekuthathwe no problem onehlamvu nje abangabonanga umuntu egibela kubo uma bengabuzwa ekhaya ukuthi nihambe kanjani oqala ngabheka umuntu akhuluma wena omunye abheka omunye okhuluma wami oyoba nesibindi egcinela khulume akazokhuluma nomani uyovela qhashuka akazi ngiqale ngiyobe ngakhuluma nje namazahambe bayasibeka yonke akazi ngoba vele nje ningi sihambile iyabheda yonke yoba bathathile ukukholwa ungagwinyisa inyoka ngomlomo uthi ushokolate ukholwa ungakudlisa amagunda shout hallelujah shout hallelujah funa nimbone ukuthi niyolahlekelwa uma ningasheshi nifike ngoba into esuke sinihlomele ngayo yinde uNkulunkulu akasenzanga sakhulunyiswa emisakazweni na kuma TV for nothing usahambise lapha ngoba sinento okumele siqwashise ngayo abantu ngeqiniso ngokuthi niyakulazi ini iqiniso neqiniso leyo nkhulu sifike thina siphethe iqiniso lokukhululwa nohuduleke ufike late wena sesikhuluma thina sesibukana newashi lesikhathi esidliwe wena ayibonga igama Jesu amen bayizwa kodwa bakhona awuthi ngutshele kahle ukukholwa one kukhuliswa ukuzwa kukhuliswa yini bazalwane funda Mark chapter 5 verse 25 Mark chapter 5 verse 25 5 verse 25 yeah verse 25 owesifazane owayenomopho yeah iminyaka eyishumi wayenomopho for 12 yes yeah ehluphekile ngokuningi ehluphekile ngokunjani bazalwane abeka ezinyangeni eziningi enyangeni indawo ingane bazalwane
akushiwo njalo ukuthi many months makuthiwa inyanga eziningi akuqonde many months uqonde ukuthi wakhipha imali kwinyanga number 1 wangasinda waya kwenye inyanga wakhokha wangasinda waya kwenye wakhokha akangasiza walokho eqhubekile ekhokha ngoba ukukholwa kungasiqeda isibaya singaphela siqeda ukukholwa. Hallelujah. Uma nje ukukholwa kwakho wakubeka entweni errong angakubeka entweni efaneleyo ingakho uMark 11:22 ethi uJesu have faith in God akasho ukuthi have faith ngoba vele you already have faith uthi put that faith that you already have in God have faith in God. Hallelujah. Musukubeka iphandleni kubeka eNkulunkulu. Amen. Musukubeka eintanjeni amaphiko la kubeka eNkulunkulu. Musukubeka emafutheni athandazelwe nakuvaselina kubeka eNkulunkulu. Hallelujah. Musukubeka ophondweni lokuchatha kubeka eNkulunkulu. Amen. Phela ngakumina musukubeka kupeanut butter ethandazelwe kubeka eNkulunkulu. Hayi. Bayazona bakhona? Amen. Musukubeka etiyeni elithandazelwe indayela kubeka don't have faith in indayela have faith in God. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Uqonda uNkulunkulu kulanda ukholwa kwakho kulezo zinto okubeke kuzona ukubeka eNkulunkulu musukubeka kumaphanado ukubeka eNkulunkulu. Ngokhona abantu sibathandazela ngabe sithi manje uthandazele bebheke ukuthi uyoqela nokususa isandla sibeke kanda aye eshalofini ahosha amaphanado namaparacetamol. Hayi. Ngoba ifaith yakhe ayikho kule nto yenzile. Ngenkathi umkhuleko ifaith yakhe ikule yanto esekhabetheni. Hayi. Bayizwa abantu bakhona endlini. Hallelujah. Phela uNkulunkulu usebenza ngokukholwa. Amen. Qhubeka mfundi. Qhubeka mfundi. Ehluphekile ngokuningi eziningi. Ehluphekile ngokunjani? Ngokuningi. Enyangeni enjani? Ya. Echithile konke ayenakho. Ya. Engasizakalanga ngalutho. Echithile konke ayenjani? Kodwa enjani kodwa futhi engasizakalanga ngalutho. Ya. Kodwa kwayilokhu kuqhubeka. Kodwa kwayilokhu kwenze njani bazalwane? Ngicela ukunibuza nonke nisetendeni. Ngoba ubonile ukuthi inyanga yokuqala uchitha imali kuyo wangasizakala. Yini emenze wakwazi ukudlulela kwinyanga yesibili aphinda akhipha imali kanti usekwayikhipha kwinyanga yokuqala? Khona ukuthi wathi futhi class shayile lezandla. Yini emenza yokhokha futhi? Khona. Ukukholwa ungakhokhisa uziyofa. Ukukholwa kukuhlanganisa nomprofiti number 1 athi awenzelwanga umsebenzi. Uthatha imbuzi uhlabe uthi uyeba abananga uhlangane nomunye athi awenzelwanga umsebenzi ngenxa yokukholwa ungabusabuza ukuthi kanti lo yana wokuqala kwenzakalani ngoba umuntu onokukholwa uhlaba kade ehlabile ngenxa yokuthi lona wesibili akakusho ukuhlaba kwakho kokuqala ukuthi kwenzani uvela qhamuka ukuthi awenzelwanga umsebenzi angakubali uqale phansi uhlabe kanti wahlaba uqhamuka wesithathu angakuboni ukuhlaba kwakho ka1 no2 athi awenza ungaze ugcine uyofa uqede ibaya uhlaba bonke abantu abakaprofita ubengayiboni into yenzile ukukholwa uma wakubeka endaweni errong uyaphela. Hallelujah. Kodwa ukukholwa uma wakubeka kofanele uyaphila. Awuyangizwa into khona endlini. Haleluya. Ukukholwa wakubeka endaweni errong uyaphela. Kodwa once wakubeka kofaneleyo uyaphila. Ukuphela kwakho nokuphila kwakho. Ukuthi uyaphila noma uyaphela kumncetheni ukukholwa ukubeke entweni enjani. Hallelujah. Ukukholwa akurong. Kodwa into errong indawo obeka kuyo ukukholwa noma izinto obeka kuzo ukukholwa kwakho. Hallelujah. Uma ukubeka ezingcabeni zereza abantu bazokuchaba uzophela. Ngoba abantu abakuchabayo banendlela nje ukukutshela ukuthi bekumele ukholwe yini. Bakutshele indirect nangesitayela ungaboni bakutshela. Bakuchaba wena nezingane zakho zonke banicabe yonke indawo bathi besuka bebenicabe esihlakaleni. Uma becela umcabe esihlakaleni kuhlala iwashi. Bacabe esihlakaleni bathi uma becela ukucabe esihlakaleni baye eminyango bafike bashaya isiphambano. Bathi umthetho wakhona bekumele ukholwe owalenga esiphambanweni. Le inkinga yakhe ibizophela.
kamina izingane kodwa wena bekumele ukholwe owale bashaya eminyango khona uzosibona kahle bese beshaya u11 la bawushaya lesiphomo bese ngoba uyibuka njalo uthi uyabuka ukhumbula u11 owale ngesiphambanweni uyakhonza kuyashunyayelwa ngaye ngo11 uyangena inkonzo ngo11 uthi uyabheka iwashi uthola u11 kuthiwa 11 o'clock owale ngesiphambanweni ukhuluma ngayo indaba yakhe ikhuluma Jesus. bathatha imali behambe bakushiye bekulayelile ukuthi ngo11 uzoyithola into ezokusiza kule nkinga yakho ikuloya owale ngesiphambanweni inkonzo ekhuluma ngaye ingena ngo Hallelujah. awuqhubeka ufunde Verse number 27. ukholwa kuyakhuliswa ukuzwa qhubeka ufunde Esezwile ngoJesu. esenjani bazalwane ukholwa kukhuliswa yini yaqhubeka Esezwile ngoJesu. ya Weze esixukwini ngasemuva. ya Wathinta ingubo yakhe. wathinta yini bazalwane qhubeka Ngokuba wathi ya uma ngingathinta nje izingubo zakhe ngizakusindiswa. akatshelanga umuntu njalo ukuthi uyophila ngoba uthinta ingubo zakhe uyena owakholwa wayesethi wathi esezwile ngoba ukholwa kuvela ngokuzwa wathi uma ngingathinta umphetho wengubo uyazi ngane ekhetha ukuthinta uJesu ingoba wayefunde umthetho kaMose encwadini kaExodus noLevi ukuthi umuntu owophayo onesifo somopha ungongcolileyo la kuIsrayeli uma ucucuza ungongcolileyo kumele ungabathinta abantu ngoba uyabadefile uyabangcolisa uma wopha ungongcolileyo ungahlangani nabantu umuntu ochoko ungongcolileyo ungahlangani nabantu ochoko kwakuwest ngoba kwakuthiwa yena kamemeza abantu beseza athi ngingcolile behlehle esekude laba ocucuza yona umopha kumele angabathinti abagweme yena so ke lo mama wathi mayitshelwa ngoJesu wathi lo Jesu umprofeti uzobona ukuthi uthintwa umuntu ongcolile ngoba umprofeti uyabona angazi uyangizwa yini wathi ukuze ngiphile akuboni kama Jesu angingaceli ukuthi angibeke izandla ngoba ngizothi ngiyacela ukubeka izandla abesethi ngikuthinte kanjani ungco kanti uyamazi uJesu ukuthi umHebheru akamthinti umuntu onjani ongcolile onesifo somopha unjani ungcolile shothi wavela waconclude ukuthi uJesu umHebheru umthetho wamaHebheru uthi othinta onomopho uyangcola uJesu uzokwesaba ukuyingcolisa ngami ngcono ke ngingacela ukuthi angibeke izandla ngoba uzokubalekela ukungibeka izandla ebalekela ukuyingcolisa Hallelujah. mina nginyonyobe mina esabheke emuva ngimthinte ngoba uma ngingathinta nje azophuma amandla kuye yize ngacelanga imvume Oh nje hallelujah. wakholwa Jesus. weza ngasemuva wawuthinta umphetho wengubo ewuthinta enjani bazalwane ekholwa shout hallelujah emthinta nje kungeyena oqala ukuthinta uJesu osukwini bebaningi bemthintile ngoba njengoba ukusimiyisile njena khona babemthinta ngakwa right khona babemthinta ngakwa left khona babemthinta efront khona babemthinta eback kodwa babe ngamthinti benokukholwa baqhamuka ukuthinta okuhlukile the one who comes with a different touch walulu ukholwa wathi emthinta kwagijima ukholwa phambili ukholwa kwadraw amandla ukholwa kunjengekhadi ofaka kwi-ATM emshinini idonsa imali ephakathi uphume ekweletini wathi uma emthinta aphuma amandla kwi-ATM yezulu wathi uJesu ubani ongithintileyo bathi abafundi uyabona isixuku sikucindezele ungabuza kanjani thuba lokuthintileyo ngoba uma ucindezelwe uthintiwe ngapha wathintwa nanga nangapha uthintiwe so ubuzelana ukuthi ubani okuthintileyo wathi uJesu ngiyayizwa lento yenu yongithinte ngapha nangapha kodwa ngithi mina ukhona ongithintileyo shout hallelujah ukwazi ukuthini uJesu uma bemdedelela ama-facts ukuthi uthintiwe ewanegate ama-facts uqonda ukuthi laba bangithinte ngokwenyama khona ngithinte ngesandla esingabonwa wathatha amandla angabonwa ngoba amandla wabonwa athathwa ngesandla esingabonwa lelo sandla ukukholwa ngokuba konke kungenzeka ngokholwayo shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah
Shekotana bashira bakotana basirebe. Shekotana basira bakotana basirebe. Yikapai katora saikatana basirebe. Ukhona umthintileyo. Yes Lord. Ngiyabezwa nje elithi bangicindezele. Kodwa bangithintanga ngalokhu ukuthinte engizwile. Kodwa ngithinte ngendlela ehlukile. Zozani umuntu ongithintile nina, yekana bangikhuhlile. Angibuzange ngikhuhlile. Ngikhuluma ngongithintile. Ngoba uma unokholwa ukhulekela ngaphambili. Awuzili uzokhuhla indoda enamandla. Uzothinta. Shikhathana basilala. Ukhona abantu abazophila namhlanje. Khona izinto ezoqashulwa namhlanje. Khona izinto ezobhoboka namhlanje ebusuku. Khona izinto eziqhumayo right now. Shout glory! Shout glory! Shout glory! Letha phathana basilela phela. Izulu isokethi yezulu ivulekile. Khona sondela ukhume. Ukhume ngokholo. Khona amandla azowadonsa. Khona amakhebula azodonsa amandla. Kuyonqabuka iy'nkinga zeminyaka. Shout hallelujah. Funda. Esezwile ngoJesu. No, ungayi 25. Verse 28. Yes. Ngokuba wathi uma ngingathinta nje. Ubeka ukuba usudlulile nalapha. Kwanqamuka masinyane. Kwanqamuka nini bazalwane? Masinyane. Yeah. Umthombo wegazi lakhe. Yeah. Weze emzimbeni ukuthi uphulukile. Yeah. Enhluphekweni yakhe. Yeah. Wanela ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi. Wanela ukuzwa uJesu phakathi kwakhe ukuthi. Amandla aphumile kuye. Uthi amandla akhe bazalwane? Aphumile. Uyazi aphuma kubani? Aphuma kumuntu okade Thixo. Kodwa ungaphumi